Mana utlele idolobha likuphi? Akulona idolobha. Isikomplazanyana la i-Transpeed akulona idolobha. Kuyisikomplazana kulapha ngase Ward Bank. Noma ngathi eMshwathi ngoba iDalton nayo ithe ukuqhela. iGreytown kude nakhona kodwa ke bayisebenzisa abantu bakhona waphela ilona dolobha elihlakaniphile nezitolo. Yeah. Kunane plaza lapha lephepha. Eceleni kwakhona bese kuba yipi ikavondwe. Kunomunye umlungu lapho wena inhliziyo embi luyamlungu wayengenqeni luyamlungu ukuthi makahlangana nawe uthwabaza lesibobeni maka kubuka kwenyanya uzoqala kunukubeze ngocansi ebese kubulala aqebe khona lapha eplazini ungathulwa muntu. Angizwe ukuthi ngithini Mana nabantu besilisa abanyukubeza wayenokubeza abantu besilisa nabesifazane wayengakhathalele kuthendwa. Mayeqeda kulumise ngezinja aqebe khona lapha esimubeni. Hayi. Ingalesi isikhathi ngiqonywe intombazane yakadladla khona eTranspeed eyayisebenzela yena lo mlungu yayisebenza ngaphakathi endlini. Ungenzeni? Angizwe ukuthi ngithini? Angikuzwa kahle. Ngaleso sikhathi undunankulu waKwaZulu Natal kwakuse ubani? Kwakuse umnumzane uFrank Mdlalose. Angizwe ukuthi ngithini? Ya angikuzwa kahle. Akasekho wena uFrank Mdlalose emhlabeni saba senkosini. Sengathi umoya yakho ngalala ngokuthula. Hayi ke le ntombazane ke le ithi ke ayisakhululekile ukusebenzela lo mlungu lo uvondwe. Ithi sicabanga ukushiya kodwa ke kunamasaka kaManyolo lapha ufuna sizowathatha. Ngithi mina athina bese ngikhuluma nobani nobungani. Ngicele kubungu nomunye umfana kwakuwakaGwamanda khona eTranspeed. Ngithi ngicela ukuthi ebusuku azongithuthisa ke lamasaka kaManyolo. Nowathatha ngani lamasaka kaManyolo ebusuku? Phela iplan kwakukuthi siwathutha lama siwakhipha endlini siwakhiphe besiwabeka lapha ezantsi komuzi wakho umlungu. Kuzothi ke ngo1 ekseni bese kufika imoto kizowalayisha ke. Ngangikhulume nobani kunomunye ubaba wakaphungula eMatimatolo wayeneveni. Oh uSpoon. Uyazi akasekho na uSpoon emhlabeni. Saba senkosini. Sengathi umoya yakho ngalala ngokuthula. uSpoon ke lo uzofika ngo1 azosithuthisani lo Manyolo lo. Angizwe ukuthi ngithini? Angikuzwa kahle. Hayi lishaye ngempela izikhali zantambama. Sawathutha lamasaka kaManyolo. Ngithi sase siwakhiphile ama30. Ngoba sasesivumelene u10 kwakuzoba wami u10 kubo wale ntombazane u10 kubo kaBongani. Angizwe ukuthi ngithini? Angikuzwa kahle. Waze kwasho yena uBongani lo wathi ayisithathe nayo injini le. Ngathi mina wathina Mana injini yande injini yemoto. Hayi injini yemoto na manje. Injini yamanzi angithi lapha kwakunedamu lapha kwakuthiwa kukaNgungu ayedonsa khona amanzi lomlungu injini le iyayisimhlupha so wathenga injini entsha yiyo ke le injini entsha eyayikhonjwa ubani uBongani athi asiyithathe. Kwasho ukuthi ke injini iyasinda ke sasazama ukuqiqinga yona intombazane ngithi iyayisendlini ngisola ukuthi nayo khona eyayifuna ukuntshontsha lapha endlini. Ngesikhathi sizama ukuqiqinga le injini le angazi umlungu wayebuyiswe yini endlini ngoba ngokomthetho wayejwela ukuphuma la ngo8 endlini yakhe azungeze iplaza lakhe ngehashi lakhe lilazabuye ngo11. Wayesayidlulile futhi indlu le ehlala amathuluzi sasikuyona. Uyabona iqiniso ukuthi ihashi liyabhula. Ngoba wayesedlula uyazi ukuthi ihashi lifana nenja liyakwazi ukuza umoya omubi ngisho uqhamu umuntu ophethe isibhamu liyayizwa ihashi ngoba la selidlulile ngezwa lake lama laphakamisa inyawo zangaphambili wake wanganaka lahlala phansi laphinda laphakama kuloko kwesibili waye kwasho ukuthi usekhohliwe ukubambelelo wawe washanga isiphundu phansi. Angizwe ukuthi ngithini? Angikuzwa kahle. Maye walapho mayevuka asola ukuthi khona into yona kule ndlu le wathi mayezala ethi sathi uvula umnyanga sitshelwanga umuntu sasiphuma ngewindeni ngemumva kwayisa amasolo kohlo lapha esidaha wawuzwa ngeentselo zehashi ngemumva kwasho ukuthi ke lo uGwamanda waye umuntu wayinani wayekwaphathwa isifo sofuba. Angizwe ukuthi ngithini? Angikuzwa kahle.
Wawuzwa ngesifuba sesishaya ikhwela. Eswe. Ngabona ukuthi lo muntu ngeke sakwazi ukugijima ngathi asicashe salala phansi. Kanti ngalesikhathi silala phansi ihashi seliseduze. Ngesikhathi silala phansi lathi maliqhamuka ihashi ngonyawo langaphambili laye lamnyathela la eqolo kwaqhephuka ithambo lomgogodla. Angizwa ukuthi ngithini? Angikuzwa kahle. Wathi methu uyaphenduka kwasho ukuthi ihasha limile laye lamphinda la. Lamphinda la ngonyawo langemumva lathi malimgcoba kwaqhuma amehla aphumela ngaphandle ikhanda lafocoka kwaphuma ubuchopho. Angizwa ukuthi ngithini? Angikuzwa kahle ihlungu leso. Ngisivukeke lapho ke ngibaleke angangiyeki lo mlungu angigijimise njalo kolomlungu sengingene phakathi nesimoba. Ngene la phakathi nesimoba ngangilizwa ihashi ligijima la emadabulini ligijima emadabulini ngicabanga ngiso ngoba wawusuku ungifikela nomqondo ukuthi ake ngime sibambane ngezandla naye uvondo le kwasho ukuthi uphethe isibhamu. Angizwa ukuthi ngithini? Angikuzwa kahle. Ngithi konke ngizokwenza njalo ngalesikhathi bengisabhema ke lapho ngoba umuntu singangiwuphethe ngathi ithi ngilayithe lo moba lo ngethemba lokuthi uma ngishisa umoba ngoba wenalo itrakhanyana leli wayelokhuza ayisasishamlelonyana ngathi mina mhlambe mangishisa la uzophuthuma emumva uzocima iplaza ila ngabona khona lo mlungu unenhliziyo embi ngoba wayeka iplaza lisha wagijimisa mina umlilo lobe ngithi uzongisiza iwona osucindezela mina ngoba kwavele kwakhanya kwathi ba kwangathi kusemini. Uyangizwa ukuthi ngithini? Angikuzwa kahle. Maye ngigijimisa ke lo mlungu lo wake ngoba wephethe isibhamu wakwathi uyashaya ngesibhamu inhlamvu yokuqala la yashishiliza le yashiya umuqa la enweleni yadlula yafika yashaya isihlahla savutha same time. Ngizwa ukuthi ngithini? Angikuzwa kahle. Wathi methu uyaphinda ngeyesibili wageda washaya itransformer kagesi yavutha itransformer. Ngizwa ukuthi ngithini? Angikuzwa kahle. Ngaleso sikhathi isimoba sasesiphelile into eyayisiphambi kwami kwase kuyidamu leli lapha kwanguwo kuthiwa kukangungu. Ngizwa ukuthi ngithini? Ya ngiyakuzwa. Ngithi ngizokwenza njani akusekho ubuya ngenye indlela ngavele ngangena phakathi emanzini kanti ngingena nje la edamini ngase ngingenisana nebhubesi lamanzi. Ngizwa ukuthi ngithini? Ungenisana nani? Ngingenisana nebhubesi lamanzi. Linjani ibhubesi lamanzi? Ibhubesi lamanzi awulazi? Hayi lutho angilazi. Ibhubesi lamanzi nje ibhubesi nje wena ibhubesi elijwayelekile ngoba nalo lineyidlala bese lizoba nani nomhlwenga. Into engazibe umehluko kuleli bhubesi elijwayelekile umsila waleli lamanzi ngoba umsila wakhona ungathi ufish. Alikho ibhubesi lamanzi. Angikwazi konke ufakazana. Ngiyaxolisa. Hayi xolela ingane. Ufuna ingane lalingane indaba zabantu abadala wena manje. Hayi xolela ingane mgcono qhubeka. Ngala indaba zabantu abadala ngiyifuni. Mangenisana ke naleli bhubesi lamanzi leli. Kwasho ukuthi umfula ngiyawazi ngahlamba ngathi sengizobuye ngiyophuma ngabona ngengwenya isikhamisile singilindile ngathi ngizokwenza njani ngenhlanhla kwaqhamuka izinyane lemvubu ngabamba izinyane lemvubu ngaliphosela ingwenya yathi sanginqakalele izinyane lemvubu ngangiphumela ngaphandle ngathi mangiphenduka kwasuthi amandla asephelile ngabambela emadodeni ngambheka umluku wangilandela nawangena emanzini wake wathi uhamba ngali ihashi lakhe emanzini ngathi ngibona ihashi lase livela kancane ngathi ngibona amanzi ayinyuka naye wesevele singenhla inyawo ngasabonakala ngathi ngibona wayesevela amanzi anyuka amanzi ayesevela ngamahlombe ngithe ngibona wayesevela ngesigqoko nombhobho wesibhamu ashone phansi aphakama ashone phansi mahlayeni isigqoko lesingasibona sesintanta phe kwamanzi ngaye ngathi ukulinda isikhathi lothu umlungu ukuphakama lothu umlungu ngithe ngibona iziba savele sacweba. Ngizwa ukuthi ngithini? Angikuzwa kahle. Ila ngayo kudelisa khona ukuthi hayi lo mlungu usecilile ngaphuthuma emumva ukobheka uGwamanda lo limele mangifika uGwamanda usethule ngiphuthumeke intomba engathi uma kaGwamanda ungalala ngokuthula. Ngiphuthumeke le ntombazane ke leya kadladla endlini mangifika ngiyibikele le ndaba ivele le ntombazane asivele ke sibaleka kuse singasekho bese lithi lama ngibona ukuthi ngawumqondo omuhle ukuthi kuse singasekho kanti sekushona abantu ababili. Njengoba nje ubongani lweseshonile kanti ubonakala ihamba nami nomlungu lo engasatholakala yiyo lento ezosiphatha nephoyisa singabe sisahamba athi yena ngithi mina
Hayi nangampela ke silindeke kuze kusekuseni kwathi makushawa 11 umlungu akabonakala ubungana akaphutholakala kwaze kwasho umunye ubaba wayeyimfolomane khona lapha eplazini kwakubani kwakumntimande sibongo sakhe kwakuwaseMaritzburg ngizwa kuthiwa sakhe ngala kwaNgcolosi abize kumhlangano athi ake uphuna inqina kubheka umlungu nobungani ngoba kwazi ukuthi kushayile isikhathi umlungu akabonakala washeshe watholakala kubungani ngoba phela kwakuhlade kushile lamahlathi ngeplaza satholakala isidumbu sakhe inkinga kwase kumlungu kwaze kwathi ngezikhathi zantambama kwathi unakhona umlungu akutholakala ngesidumbu sakhe umama wakhumalo wabona ngesigqoko nejazi selintanta edamini nangampela kamase kulandelela ukabonakala izinselwa zehashi la igcine khona ukuthi lingenela ihashi nayo kwabizwa kamaphoyisa ke wafuna kwesafuna ke isidumbu kufika betuzi kwazi kwafika laba abapopolayo bathi ayingeke ngeke sathola lo muntu kanti nala kungeneki phansi lapha kuleli damu leli nomnikazi angizwe ukuthi ngithini angikuzwa kahle ngiyabuya kusaphuza